Revelation chapter 9 bazalwane siza kuona simbonga uNkulunkulu ngenzela nalabo abazobebuka belalela ku YouTube siyabenzela ukuthi bakwazi nabo ukungena kanye nathi noma emva kwethu amen. Asifundeke bazalwane Revelation chapter 9 verse number 1 cela ungiqalele kwi-English ne-heading yakhona nawo baba usiya bese uqhubeka amen. Revelation chapter 9 verse 1. Yebo. Okay, lithini kuwena baba usibi? Ingelosi yesihlanu ibetha icilongo. Ukhona le heading, mamngcobo likhona? Okay. Ithini lapho kuwena baba? The fifth trumpet, the locust from the bottomless pit. Okay. The fifth trumpet, lisho njalo la kutata. Okay. Cela ungifundeleke kwi verse 1 ntombi yami. Verse 1. And the fifth angel sounded, and I saw a star fall from heaven unto the earth, and to him was given the key of the bottomless pit. The bottomless pit. Tartarus. The bottomless pit. Umgodi ongenamkhawulo. Umgodi ongafiki to the end. Mawungene kuwo. Ngiyacela ningangeni kulo mgodi. Ukhala umaye mawungene kuona. Kunama prison phela la ngaphansi komhlaba oTartarus bottomless pit hell yonke into hide sele ila engasekho but angikho lapho namhlanje ngifuna ukungena la kodwa kuningi okulanga phansi khona khona ingelosi ezibanjiwe zihleli ngaphansi komhlaba ezisazodedelwa ziphume ama tourist laba abahamba belokhuza umhlaba abahambe bebuka benjani behambe bevakasha indawo bayathola bayafika bafike bashuthe bezwe sound yazo ziyakhala kumanje zifuna ukuphuma zona umhlaba sizofika ke kuzona sizikuzona vele manje ngicela ungifundeleke yebo from the bottomless pit umgodi ongenamkhawulo ongapheli lo mgodi umnyama ngendlela emangalisayo upitch black awukwazi ngisho ukubona isandla sakho masiphambi kobuso bakho mawungene kuona but sothola ke siqhubeke ke bazalwane yebo Verse 2. verse 2 And he opened the bottomless pit, and there arose a smoke out of the pit, as the smoke of a great furnace, and the sun and the air were darkened by reason of the smoke of the pit. verse number 1 babusbi Verse 1. Ingelosi yesihlanu yayisibetha icilongo. Ngase ngibona inkanyezi ivela ezulwini. Yebo. Iwela emhlabeni. Yanikwa isihluthulelo somgodi wakwalasha. Yanikwa isihluthulelo somgodi wakwalasha. Yebo. Verse 2. Yavula umgodi wakalasha. Kwaphuma isikhatha semputhu kungathi imputhu iphuma eziko elikhulu. Kusho ukuthi kufanele uyiqonde kusho ukuthi ikhonto eshayo la ngaphansi. Makuthiwa kuphuma intuthu engaka engathi iphuma eziko. Izika lona nje into encane. No, into enkulu liphuma ke manje lo musi walokusha uphuma la ngoba sekuvuliwe. Ola lo ngibekunjani bekuvaliwe. But njengoba sekuvulwa nayi siyaphuma ke manje. Khona okushayo ke la ngaphansi. Yebo? Wafipazwa ilanga nomkhathi ngentuthu eyayiphuma emgodini. Hayi bazalwane. Intuthu nje yazi hlezi sibakhona intuthu ayazwenzeke yona. Kodwa kuthiwa leyo phuma la smoke kuthiwa siyohamba siphipaza ilanga silibambe lingakhanyi la. Sibambile kungakhanyi. Kube nalo smoke esimbi anganomkuyizweni into mayisha noma inyama mayisha noma umuntu mayesha ukuthi kunuka kanjani. Kuyophuma leyo nto kugcwale eqeda ivane thaka. All right, qhubeka baba usibi. Oh baba umbethu ngomfundele kwelesixhosa verse 1 and 2. Sesiyaphuthuma siyavala. Emva isithunywa sesihlanu salivuthela icilongo laso. Ngabona inkwekwezi eyayiwa emhlabeni. Inikwa isithixo somwonyo. Oya enzonzobileni. Verse 2. Yawuvula umwonyo wenzonzobila. Waphuma umsi kuwo owawungathi uvela kwizikokazi lomlilo. Lo msi walisitha ilanga nomoya. Wasitha ilanga nomoya baba usibi verse 3 waphuma isikhonyane entuthwini saqonda emhlabeni yebo sanikwa amandla afana nalawo anikwa ofezela bomhlaba imake baba usibi
Baba Mbethu ngicela ungifundele verse 3 sengifuna sihambe kancane kulama verse because message iningi kakhulu. Kwavela inkungu ziphuma kulomzi zeza emhlabeni zazinolwamvila olufana nolukanamadudwane. Ewe lisho nje gcina njalo baba kwena Gcina kanjalo. ngicela ungifundele kwele English. Verse 3. And there came out of the smoke locusts The upon locusts. the earth, and unto them was given power, as the scorpions of the earth have power. Lalela ke lesikhonyane noma this locust thiwa akuyona into encane le into njoba ayekude kangaka ibona yayinkulu ngendlela ebangalisayo. So yaphuma inikwe amandla acisha athi afane nalawo ofezela bomhlaba. All right, then kwenzekani baba? Yebo, verse 4. Verse 4. Yebo. Satshelwa ukuba singalokothi sone utshani bomhlaba. Noma yini eluhlaza. Asingenzi lutho kuyona. Noma nje isihlahla esisodwa. Yebo. Kuphela labo bantu abangenalo uphawu kaNkulunkulu emabunzini abo. Awu ngilongisho ngithi awusindiswa ngiyacela. Sindiswa ngoba basindisiwe balophawu emabunzini abo. Kulophawu. Mina ngiyakwazi ukubona into sindiswe noma sindiswa. Hlaze ngibabone umthetho. Ngathi awukasindiswa wena. Athi ayibukona kanjani? Uphawu liyabonakala. Iyakhuluma into yasekhaya webazalwane. Uma sihlangana iyazisho ukuthi owakithi ke lo mambethu. Yasho. Hayi ecawa ngikhuluma into ecawela kini. Khuluma ngento yasezulwini. Kunophawu esinikezwa lona. Kuthiwa ke laba abangenalo uphawu. Laba abangenalo uphawu emabunzini abo. Yebo, yenze njani baba? Verse 5. Verse 5. Sanikwe ukuba singababulali. Yebo. Kodwa sibahluphe izinyanga ezinhlanu. Ay. Ukuhlushwa kwabo kwakufana nobuhlungu bokulunywa ngufezela. Awucabanga ufezela ubuhlungu kanjani? Kungcono mawulunywa ufezela endlini eyodwa because you can uhambe uye uchange uye kwenye mhlambe iroom ekhona ekhaya. Uyakwazi ukubalekela leyo nhlungu. Ngcono ngoba mawuzwa inhlungu uyakwazi mawuphethwe inhloko ukuthi iphilise ube right. Yabona? But this time kuyobe ku5 months ukuhlushwa kwabo. Bonke abangenalo uphawu. Hey ngiyacela singakufici lesikhathi. Sinzima kakhulu. Funda kwele English verse 4 and 5 engathi yebo? Verse 4. Yebo. And it was commanded them that they should not hurt the grass of the earth, Yebo. neither any green thing, neither any tree, but only those men which have not the seal of God in their foreheads. Verse 5. And to them it was given that they should not kill them, but that they should be tormented 5 months, and their torment was as the torment of a scorpion when he striketh a man. Lalelani ke bazalwane. Nikhumbule phela abaka Jehova sebebekiwe uphawu laba bama 12 tribes. Ne number le yethu engabalwa seyithathiwe already. All right? But manje nayi into eyenzeka khona abasele sekuthiwa ke anambe niyobahlupha kutshelwa labo lezikhonyana ezingangofe and uyasizwa siphuma phansi kalasha lesikhonyana sinenhlungu sinobuhlungu obunzima kabi sizohlupha laba abangakhulwanga. All right, asiqhubeke baba usibiye siqhubeke baba. Verse 6. Verse 6. Ngaleyo mihla abantu Bayakufuna ukufa kodwa bangakufumani. kobe kuvaliwe ukufa niyayibona lento awucabange bazalwane imani umuntu umethi manje ngifuna ukuyibulala ngifuna ukutya amaphilisi ngiyibulala usukwazi ukuthi uzofa ngithi ngaleso sikhathi noma ungawatsha 1000 ayokusutha nje kuphela ungafi ngoba ukufa kobe kuvaliwe phela khumbula ukuthi ibandla malithathwa liba raptured lithi lokho kufayo kumele ukumbatha ungafi kothi mhla lokho kufayo sekumbethe ungafi kuyothi ukufa kugingiwe kwabo unqo kuyobandla kuthiwa nesitha sokugcina esiyonqotshwa ikona ukufa kuyobe kumisiwe ukufa la ngoba ngimisa ungacabanga ukuthi uyothi okwamanje usasho nje angivane ngiphumule ngife awuphumuli mawufa uyenhluphekweni emangalisayo mawufungazananga noJesu. Hey ngiyancenga bafowethu nolikhumbula losuku nje angisabisi umuntu labo zana ngikhulumela ukuthi no ngikhulumela mina ukuthi ube nokuhlakanipha
Ungahambi ungamazi uJesu. Yeba mfowethu thini nje usungahlulwa inyama ingakungenisa ezulwini. Ziningi kangaka into esizithanda thina siziyeke. Yabona niyazi njengoba ngilapha umndeni wami awazi ukuthi ngilala ngidleni nawazi ukuthi ngiphila impilo nawazi. Njengoba ngilapha ngibasa abangazi abanandaba futhi. Ngikudelile konke lokho. Amen. Ngidela izinto eziningi kabi zenyama ezazithandwa inyama. Bengingaphila nami njengotata abasebasha abagcwele okumhlaba. Kodwa ngazithimba, ngazibamba. Niyazi bazalwa bese umuntu azositshela ukuthi ngizokwenza njani, ngangizokwenza njani. Hayibo, ikhona indlela ongenza ngayo. Amen. Amen. Ngisho ukuthi usuvalelwe intombazane endlini. Omubaba uthi umantshinga esasonza naye. Yamvalela endlini intombazane. Yambiza athi azokulungisana wayekwazi ukwenza into zagesi. Wathi esagibele ethi bafana yavala iminyango yafaka ukhiye la imakene naye. Yathi lala nami manje. Yabo. Yathi mawungalali nami manje ngizomemeza. Ngizokhwaza waziwa umuntu le university. Ngizamemeza ngithi ubungidlwengule and uzobulawa. Wawubulawa ke lapha kwangakuzwa ngisho ukubuza makwazana umuntu esifazane escream ebanjwe wena uyabulawa ukuthi wenzeni akwaziyo. Uthi wabuka manje wayibuka intombazana. Uthi wabuka iwind lapho baphezulu ku third floor. Uthi wabuka iwind wabu 50 ngisazi 50 or something ngisazi. Wabuka intombazana wabuka iwind. Uthi wathi hayi ngiyaphuma ngewindow ungcono ngizofa. Uyazi ebaleka lokholwa. Wena uthi ngangenze njani? Yasiyahluka ingubo Nkosi yami. Nkosi yami ngathande. Amen. Shama ntombazane ingane zethu esizizalayo. Manje wasuka wakhumula. Mekhumula kwasekwenzekani? Ngizokwenza njani babugcobo? Yasuke le ntombazane yahlubula ingubo. Ngathi ngiyayibona yini? Uyibona inhle ngoba kutheni? Wabaleka noJoseph. Wabaleka kwasala ijazi lakhe, wabaleka. Kwathi ubamantshinga lalela ke sisi ngiyaphuma la ngewind. Yathi walivula iwind, wagibela phezulu kwelokhu zayo iwind. Ephuma ngempela uthi wabanjwa yiyona. Yathi ngiyaxolisa ngicela ungazibulali ngenxa yalesi sifebe esiyimi. Yaxolisa yakhala intombazane. Yakhala wayibeka izandla wabhobhoza ngezilimi eyibeka izandla intomba. Wangayenza wona wayibeka izandla iyikholwa namhlanje iworship. Leyo ntombazane. Ngoba musu ukuthi ngangenze njani bakhona ababaleka. Wena uhlulwa yini ukubaleka? Makubiza ukuthi ushintshe ngisho ifone number uyayishintsha mawubalekela isono. Ngiyacela manje abantu abasha fast sisi angazi siyayakha nje lento Nkosi yami. Ungathi baphila kwelinye izwe singaphilanga kulona. Yini oyazi esingayazi? Litho njalo iBhayibheli. Lithi phakathi kwethu khona impunga ezindala ngisho kunoyihlo. Yini oyazi esingayazi? Ngiyabuka ingane mase zingena estage zifihlela thina. Ayikho into esingayazi nesingayibonanga. Ingasidlula ngetechnology. Le robhayo kwengathi umuntu abehlala usizwa itechnology. Thina i-homework sasinayo ko-research ko-Google. Yayingekho leyo nto. Thina i-homework wahamba uyofuna makuthiwa uyofuna ngenkomo mangekho inkomo uye lapho nabona inkomo uvakashe emzini womuntu uyocela ukubona ukuthi inkomo isengwa kanjani. Ubuke yonke into ubuye uzoyichaza la uphasiswe yiloko. Lezi hayi zingena ku-Google. Lezi ngosithabe sihlamba ayikhanibhekeni. Lo hayi mawungayibuza ukuthi okay ngiyimntana asenze nje awufundele mhlawumbe paragraph yokuqala lento oyibhalile akayazi yaziwa uGoogle uthathe uGoogle wabhala njengoba kunjalo kuthiwa viphasi ingane kabani ngoba ukwazi ukwenza iresearch ugood. Amen. Akunjalo bazalwane izinto zikaNkulunkulu azifuni leyo nto. Into kaNkulunkulu zifuna izinto zikaNkulunkulu. Ngiyakhumbula inkosi mhlazana ivela kumina. Yavela ngikufasting. Ngiphethe ifoni, ngilele phezu kwayo ifoni ngibeke esitamelweni. Bese ngakuzwa umzimba ukhona zokwenza kahle kodwa ngekho ukuthi kwathi sengathi sekufika ubuthongo ngeza umuzwa wokufa engathi ngizofa ngingazi kwenzeka ngeza uyabona into ongakwazi ukuzisiza nike nizomukule leyo nhlungu ngothi awukwazi ukuzisiza into engathi ngizofa ngiyayizwa feeling yokufa kodwa ngisakwazi ukuthi into ungamgcobo ngithi ngisize. Amen. Ngoba uNkulunkulu mayekufuna ukuthi sekufuna wedwa ngalala mangilala kwangathi ngiphumile emzimbeni ngizibona ngizongena ekhaya khona isikole esilapha ngasekhaya mangiza nje bakusuke ngesikole esiprimary la ngizongena ekhaya uvale bazalwane ushintshe isky lesi sibhakabhaka ngangiqala ukubona isibhakabhaka esihle kangaka
saba sihle sahlaza lokho ngathi kumhlophe okuhle kungekho ngishife lilodwa. Bazalwane iqiniso ukuthi lithi iBhayibheli ngesaquphe ngokuphazima kweso lithi inkosi yobisiveli lathuthu ibanga yashesha abazalwane liyanda ngikwazi ukulinganisa yabayinde kodwa yashesha ukwenzeka kwayo. Angazi nami uma ngathi wathi kwavane ngathi ngisabhekile kwakhona into ethi angiphakamisa amehlo ngihamba ke ekhaya ingapha iqhamuka yavane yaqhamuka inkosi yaqhamuka nje yawu-half yafihlwa yifu la ngezansi kodwa yavela ngaphezulu yathi mayivela abazalwane akushongo umuntu ukuthi uYesu ngasho ngathi uYesu lo ebazalwane yabo uma ngavela manje ngeke uzutshelwe lo athi wayebhedlela nje njalo amadimoni ukuthi angagishimela umkhulu wakhe. Bazalwane ngeke ngisho ngavezwa bonke abakini asebafa ngeke uye kubona ungaya kuYesu. Bazalwane ukuphila konke kuye. Wathi ngale ngathi evela ngavane ngachokheka ngaphela nya ngawa ngazibona ngimile kodwa ngathi ngiyawa futhi njengomuntu ofile. Mangiwa bazalwane yonke energy yami yonke yomzimba yaphela nya ngeza ukuthi amandla wonke akulowa muntu. Wavela ngesikhulu wathi mesmile ngibuka bazalwane ngeza uthando engakaze ngiluzwe. Mina ngikhuliswa uma enothando. Kodwa isecond elilodwa ngathathwa uthando lalo muntu wayevelile. Ngabo uthando labazali incane. Wathi bengibuka ngalamehlo othando engibuka esmile ngavane ngakhipha ifoni embona njengoba ngimbona kungathi ngakhipha ifoni baba usibiya ngimshuthe nginento ethi kade ngangifuna ukumbona ngifuna into engizosala nayo mase hambile ngikwazi ukuzikhumbuza ukuthi unje ngathatha ifoni mangithi ngithatha ifoni la embonweni mangithi ngithatha ifoni wavana waqala ngakhuluma ngeEnglish mina ngikhuluma ngeEnglish ngoba vele ngangade ngilale ngifunda ngisho ilokhu King James so nje kulongicula lamavesi lo ngiwacula amavesi ngize ngizele ngilapha kufika lo muzi engathi ukufa kanti izovela ke inkosi mayivela bese ngithi mina ntombi I need to take a picture yabona ngibe ne picture yakhe ngiyibuke njalo ngiziremind wavane wathi nje yena no washo kathathu uno wakhe bazalwane unezinto eziningi emva kwawo angazi ngawube kanjani yabo methi no yena kusho 1000 times kuwena futhi kusho ama reasons mhlamba u10000 uma ekhuluma nje methi no uno wakho usho into eziningi kakhulu wathi nje no wathi methi my son kwangathi ngiyaqala ukubizwa ngonyana emhlabeni ngeza uthando lumangalisayo bazalwane angazi kwangathi nginganikela kwangathi ngapha lapha khona engapha engalikhipha ngeza ukuthi umuntu onothando wathi kumina wayesethi ke wayesethi hamba uye kuleli lizwe ayi bazalwane wathi nje methi hamba uye kuleli lizwe ushumayela izwi lami ngavane ngabona esandleni sami engathi nguphethe umhlaba ngesandla umhlaba wonke njengoba umhlaba bethu uyisecond ngabona nguphethe ngesandla wathi mayethi nje hamba uye kuleli lizwe and preach my word for I'm coming very very soon washo njalo wathi yabo methi hamba uye kuleli lizwe ngeza umhlaba engathi into engavanga ishwankathele ngiyibambe ngithi ngiqede mawune presence yakho umhlaba ungawuqeda within a minute uqede nya kwangathi ayikho into engengikwazi ukuyenza mekhuluma ngangizizwa nginamandla amangalisayo wathi hamba kuleli lizwe shuma wathi ngifuna ukumbuza ukuthi what is soon to you oh God nginokumbuza umuthi soon uqonda ukuthini ngoba usunu wakhe ungathi uthi manje angazi ngani ngaselana ungathi uthi alisekho usuku oluzoba khona ngiyeza ngizolanda ibanga iyona wayesethi ke angibe nespeed kwavela amadoda angaphambili oWilliam Seymour kwavela lokhuzo baba uNgido uBhengu kwavela bonke nje laba ama old saints oJohane bavela wathi ngizokunika isibindi salamadoda angaphambili wathi uze ungasusi lutho ezwini lami ungaedi lutho futhi ulikhulume nje obalinjalo ngasithola ngalelo suku isibindi wathi mekhuluma zalona wavana wasithela kwasala ingelosi eziningi phezulu emhlabeni lapha emkhathini ngavusa umamngcobo ngikhala ngijabulile uyakhumbula usuku ngijabulile ngathi ngayibona inkosi namhlanje ngithi ngiyakhuluma ngingeneke ilimini zikamoya ingcwele ngikade ngangifuna nazo nale ilimi lokho ngingeneke ilimini zikamoya ingcwele eyibazana ngiyazi injabulo engayizwa ngalo leyasuku futhi njalo mangikhuluma ngale nto ngivana kube ngathi ngiyambona emile njengoba emile hayi muhle bazalwane angikwazi umchaza wangibuza omunye wathi baba ungamchaza ukuthi umbala hayi umbala ngwazi kodwa ngambona amen kodwa umbala ayangikhumbula
kodwa muhle ngaphezulu kwayo yonke into ongacabanga ukuthi yini. Yabo baba uSibiya nina abafazi no baba uMbethi ababahle njengalo wamuntu ngingambona. Lo wami umfazi cishe 0.00 angazi bani percent kulo wamuntu. Yebo sanami ngayibona into ephelele, uphelele angazi ngathi. Yabo bakithi hlukile nisho lo ngangibonile. Uhlukile ngempela bazalwane. Uyabona wathi mayekhomba kanje ethi hamba uye kuleli lizwe ngibona amanxeba. Amanzi ungathi uqeda ukubethelwa manje. Ingakho wathi ekhuluma nje kwavuka kumina babumanje uthi oh. That is why uma ingane manje 2024 years after afa uJesu. Kuvale kumuntu lathi bazani ngiyambonga uNkulunkulu izolo zami zihlanziwe igazi lika Jesu. How come? Elinjani legazi lihlala 2000 years no 24 years after? Kanjani? No bazalwane. Uthi uJesu ezweni lakhe encwadini kaPetros uthi usuku olulodwa kumina lifana neminyaka eyiwaka. Neminyaka eyiwaka lifana nosuku olulodwa. Shuthi njoba sithi 2000 years yena ubebethelwa izolo. Yes, Lord. You understand? So umuntu makuthiwa ubethwa abantu izolo namhlanje usuke sakhala igazi emanxebeni. So kuNkulunkulu it's like day 2 manje. Cabanga ukuthi iminyaka esiyadlula mingaphi. Kuyena it's like day 2. Masuka we cross. So ngitsheleke kusaya day 3 masofika 3000 akekho ozobe saphila la sobe sesifirst sonke nengane lephethe obusifile. Akekho umuntu ozophila for 3000 years ukhona? Hayibo ungathi ngisho 100 usunzima these days. So bazalwane nje siyinto ngale nasuku ngabona ukuthi umuntu uphila ngosuku olulodwa afe ngosuku olulodwa ashade ngosuku olulodwa afa ngcwatshwa bola ke ngosuku olulodwa aphela usuku ama-minutes akekho umdala kunomunye futhi kayibona leyo nto ngalesikhathi ngibuka ngathi akekho bazana omdala uyazi wathi bekhuluma ngazibona emaphakadeni the time edala umuntu ukuthi umuntu wamdala kanje umuntu wayithi omunye emdala kunomunye makuthiwa umuntu umdala kunomunye kusho ukuthi inyama ibonakala eqala kuneyomunye but umoya ophila kubantu munye. Ubaba uMbethu nje masingaphuma naye manje enyameni sibe kumoya sifana nse akekho mdala siyalingana. Leyo ngane ephethwe lapha yama ingaphuma manje kumoya hayi isidubu senyama siyalingana sonke. Umoya wafaka uNkulunkulu umuntu munye awukho mdala awukho omncane. So ngithule nomuntu ethi ngimdala ekholweni bazali kwami mame hayi sikhulumela inganekwane nje kodwa ke elalelekayo. So bazalwane yavela ke ngalezo insuku ngangivakashela ingelosi uyazi umamncane wavala imvula ngibhali ngaze ngabona ngisho ingelosi responsible for iweather ngatshelwa kwathiwa le irresponsible for iweather kwathiwa kukhulunywa kanje nayo ngafunda ngafunda into eziningi kusiyami ngafunda ngisho ukukhuza izulu malithi liyaduma lithume uyazi umamncane no bayabonga uyazi baba uyakhumbula wawubona mamndala ekhaya uyakhumbula sika mamndala ngavanga phuma ngabona ukuthi lashintsha izulu ngabona iqhuzo khulisa imbalo ongakazi uyibona laqala ngavane ngaphuma ngathi ngiyochitha amanzi sasikuhomsele yamamndala wathi umoya ngcwele mkhuluma njengalokho ngakufundisa ngaround umuzi ngabona nje umakhelwane babone ngathi ukuthi kufika umthakathi omkhulu wena khuluma ngamisa umoya ngase sengiyakhuluma ukuthi ngifuna kwenzekeni njengoba ngiyimisayo mina le moya ngakhuluma abuyele endlini lathula lathi dukizwe. Amen. Ngambonga uNkulunkulu angikwenzi ngamandla ami ngatshengiswa ile yandoda engahlangana nayo ngalo lesi. Amen. Wangibuza omunye njengoba babebuza uba umdutshana nami makuba ngikwazi ngibuza umuntu wathi umfane kuthi usibuya amazi ingane yethu enkosini uthi manje awusho ngale ngathi umbona ukhuluma iqiniso usitshela iqiniso ngabe ngempela umlungu. Yithi mina ukuthi umlungu akanayo leyo angazi ngathi akanayo number 1 into emenza umlungu futhi anayo emenza umXhosa anayo futhi emenza umZulu. Uyisidalwa sasezulwini angazi ngathi unjani. So seyangibuza ukuthi ke ubuza umbala wakhe ngithi le yangazi nami
nami ngavane ngikubuze njengoba babuza ngikubuza ukuthi uyayazi inyaniso uyalazi iqiniso wathi ya ngiyalazi ngathi limbala njani iqiniso wathi hayi angalazi ngathi unjalo ke noNkulunkulu angeke uzukumazi bazalwane ngoba uyabasodidiseka abanye bathi uJehova bayiphelezini wambone njalo athi omunye uJehova umlilo wambone umlilo athi omunye uJehova uluthando wambone uthando nami ngambone ileyanto engangibone ngazi ukuthi ngichaza ngithini kodwa njengoba ngisho ukuthi amandla wonke akuye futhi ngale ngathi ekhuluma nami angibonanga umuntu emhlabeni ngazibona mina naye sobabili iqiniso ukuthi umuntu uyoma yedwa embuzweni ngelilanga aphendule ngeke kube khona umuntu and awuthi ngitshele enye into angitshengisayo na the time engifundisa engitshengisa kancane nje i-throne room wakati ngitshengisa ngosuku le-crowning ngihlazana sithola imixhele ungitshengisa isixuku esiningi sabantu ngathi ngifundisa le ncwadi isixuku esiningi yabo nje basila ake ngithi nje yithina ngicela ningizwe kahle ake ngithi inkosi leme phambi kwenu uJesu ungivezela ukuthi ngosuku mase sesifika phambi kwakhe akekho yobe owesemva komunye kodwa sobe siphelele sisonke amen akekho owesemva kwani akekho angazi sokwenzeka yabo njengoba umntwana mamdla esemva kwakho ukusithile khona iphathi umsithile kodwa angayibona lapha yakuyobe ngathi sonke sime phambi kwakhe nosemva komunye kube ngathi uJesu phambi kwakhe nalo kube ngathi uJesu kodwa eme lapha yedwa understand Amen. so akekho obesemva komunye sikhulekele nevesiqede ziningi izinto abazalwane uNkulunkulu angitshengisa zona kodwa hey muhle bazalwane buhle ngabona nothande ngaluzo yazi asho ukuthi uyangithanda ashongo kodwa ngazizwela ukuthi uyangithanda yabo methi nje my son hayi bazalwane hayi suka ngihleze ngibiza ubaba wami ngazi wangibizanga futhi indodana kodwa ayethe ngibiza ke ngokuthi unjani yabona ukuthi utata wakathi ekade kushaya lo bebiza ukukhathazela kodwa lo wayebazalwane hayi suka manje futhi ngeze ukuthi noma ngangulala ngaphinda ngivuse unamandla amangalisayo angimazi bazane ngimthanda ngisho ngishaya mina lo waya kodwa wenyama hayi akumnandi hayi bazalwane muhle bazane ngangiqala ukubona le yanto wakhuluma ke kwazi kwabe ngelilanga waphinde wanginikeza umoya kaNkulunkulu wanginikeza umoya kaNkulunkulu wangena kimi wangitshela izinto eziningi bazane ningi vela kaningi ukaningi vela kaningi kakhulu kodwa nje ngalola suku ngabona into entsha mina amen ya iqiniso lithi muhle bazalwane futhi yonke into ikuyena bazana ayikho into angenayo mawubuka yena ubona ukucebi bonke ongabucabanga ubona uthando lonke ubone yonke into bazalwane amen qedela babusibiya sigodukeni ngaleyo mihla abantu bayakufuna ukufa kodwa bangakufumani yebo bayakufisa ukufa kepha ukufa kubabalekele yobe kubabalekelile ukufa awukanikwazi nokubaleka ukufa yebo zani leyibona into esidila nayo ukuthi igwala kanjani thi iyobaleka ngalelo suku umbuzo wami ngasibalekisi ngani manje Isikhathi. yabo nje ukwazi ukuthi nje hayi uhlukela uhe noma ngithandazela yebo kubaleke yebo zalwa yasidingeka amakholwa azobe ngathi aphilile kahle emakhaya amakholwa engizothi mangithi mangimtshela into ekuthiwa ifaith ukuthi ifaith aniyazi ifaith ithi mamndoda ngisho ngathi wakhona udonga nalo bazalwane udonga malithizwe ngale kwalolu donga kuyaphunyelwa ngale ifaith ithi qondo odongeni uNkulunkulu uzobona wenze njani ngoba uzophumela ngale ifaith bazalwane i-Ariel esidonsa ngayo izinto kuThixo Amen. ifaith yenza konke ifaith ikuwelisa umfulu ugcwele ifaith ikufaka emshadweni uzibone uphila kahle ubungaphili kahle ifaith ikwenza ubone ngale kwethulu ukuthi uzombona uJesu ubusahlulwa izinto la ifaith lithi iBhayibheli iza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu faith comes by hearing the word of God asikwazi bazali lithi iBhayibheli encwadini yamakhawe Hebrews chapter 11 verse number 1 to 4 lithi iBhayibheli ngokukholwa ubani wenza ukuthi ngokholwa uAbraham wanike ngokholwa likhuluma ngamakhawe lapho likhuluma bese lithi ngaphandle kokholwa akunakwenzeka ukumthokozisa uThixo ngeke khohlwa ungaya njalo esontweni mawungakholwa ngeke umthokozise
Futhi bangamthokozisa uThixo uzwa nawe ngapho uzutshela uthini. Uyazwela ukuthi ngiya esontweni ubaba ngizobave ejabula Nkosi yamazange hake. Kodwa uThixo akajabulile. Uyizwela la. Phela lento iyahlukana umfundisi noJesu abafani. Khona into engangconywa uNgcobo noSibiya noMbethu noManzi. Hoyi kodwa uzwe ukuthi ezulwini ayinconywa le. Mina ngisiza amaNgcobo ekutheni ngingapretend. Bazama ukuthi ngitshela iqiniso, ngitshela isecret yami. Nami ngifike la kuleyo lento ongabathandi bonke abazalwane yabo. Ibe nomzali engizwa ukuthi kahle, ngisho ukuthi ngiyamudla yena. Akahle kuphela phela wakhe. Yazi ngizakwenza njani? Ngizakwenza into eyodwa. Ngiyathipisa. Bethi beqhamuka ngizame, ngisho kungavumi. Ngizama ukumsmayilela okudlula bonke laba engibathandayo. Ngibe ngizwe ukuthi akunjalo. Bese ngiyemthandazweni kodwa ngaye. Ukuthi inkosi isize ngize ngimthande. Noma ngifekiseke nje mhlambe ke iphathi ethize ngaye engayithanda. Ngoba yena akathandeki. Ukhona umuntu okuzwa ukuthi athandeka ngithi uzwe futhi angeni ngisho ngathi yami. Mhlambe futhi uzothatha ekuphoxa uma uthi uza kahle kuyena. Avaneke inenezeleke lento ongamtheke ongamfuni. Uyisiya edeka. Uzokwazi ukuthethe wena. Uyazi umphoxa nje angifuni kahle vele. Yabo? So, le nto ingisiza kakhulu ekutheni ngibuyele kuThixo. Ngiyotshela uThixo ukuthi baba wadalwa uwena kodwa mina ngimthanda. Nami futhi ngijalo uwena. Mina bazana ngiqambi kamama lapho eprayer garden angime eduze kakhulu kwabantu ngoba ngifuna ukukhuluma iqiniso uma ngikhuluma noThixo. Manje na usuku ufuna ukuba ngithanda sethu mama Ngcobo Nkosi yami. Ngiluzo uGcobo la. Uzokhuluma nini imfihlo nokhuluma? Hey, ngempela le. Uzophila ubuda la. Baba ngikhulekela noma ngisho ngokusheya sethu zebani. Ave ziqalile zapho dokumemeza ngayo. Lento bazalwane ifuna uma uya kuThixo. Ngabe iBhayibheli lithi principle yokuqala yokuthandaza lithi vala inyanga ekamerweni lakho. Ube wezwa. Amen. uThixo akuvuze sekusithekeni. Awukwazi i-secret prayer uyenze kangeni. Awukwazi ukusibambezela awubheke nje abantu abaningi kangaka. Kufanele kushunyayele kulapha inhliziyo zabo. Ubhizi umuntu, baba ngibonga nezingane ongiphe sona. Noma ngayithola ngisakhipitile Nkosi yami. Ngiyasibonga. Ukhuluma noNkulunkulu kanjalo. Utshela thina ukuthi wena ubonga ebazalwana haya. Jesus. Konke engathandazwa nje ebandleni. Baba ngiyabonga ukuthi nengane yami yokuqala isiyutholile umsebenzi. Hayibo kahle bo. Kahle. Sikhulekela into eyodwa la seshiwo bathokozana siyezwini. Asikhulekeni. Yini ekhulelelwayo? Yizwi. Baba siyabonga. Usuzoma nenceke yakho, usuzoma nencekazi yakho. Siyabonga baba kakhulu. Usuzoma nesithaka sakho Thixo. Stop. Ungcono ukuthi usibambezele usho njalo. Hayi awusibambezele. Naba sekhaya bangakhona. Nakudlulile njalo ukhulelela leyo nto. Kodwa usibambezele. Kufanele sifundise nangomthandazo. Safundisa kodwa ngiyengibona hayi. Ukuthi uyabheka ixesha. Mina ngingcole masuthandaza into engekho ngibuka ixesha ngoba hayi. Sibona ke bakube ufuna ukushumayela ziyaphela manje izambulo. Umzalwane uyathandaza. Thandazela ngisho ukudla kwakwakhe. Thandazela izinkukhu zakwakhe engathi zinangafi. Uyathandaza uyakwana ubondle. Athandazela ubani ose-university. Engathi bamgcina Nkosi. Nami ngangena ngisawumakoti emzini kodwa Nkosi ngiyabonga ukudla ukudlalo lo muntu uyafakaza manje. Amen. Nakho ukufakaza lokungqina safase kufundise bazalwane. Ukungqina abazalwane akona. Abantu ukhuluma ngabanye abantu ukhuluma ngawe. Amen. Uyabona amathuba zongqino lana bazalwane. Ukungqina ukuthi nike nibone enkantolo ngithi. Magistrate mathuba zongqina kuthiwa osingisize ngithatha inyaniso. Bengisanda ile nto ozoyikhuluma usuyifungela. Bese uyangqina kuthiwe ya wambona emrape yebo ngambona. Kwakuyinini kwakubani? La ungaza uphawuli khona. Ugcina la wazi khona. Hayi kodwa esontweni makuthiwa kuyangqina. Bazalwane ngithi angikhulume ngoJobe bazalwane kodwa sengikhohliwe ivesi. Ubuya kule vesi olikhohliwe la. Nkosi yami. Amen. Umuzi ubuthi. Hayi ngempela bazalwane akubona. Akubona bazalwane. Kodwa yathi mayibuya ngibuye ngikhohle bazane kodwa leyandoda kodwa leyandoda. Amen. Alikho ivesi mawufakaza. Mawufakaza ukhuluma ngento eyenziwe uThixo kuwe. Amen. Bazalwane ngiyabonga uNkulunkulu. Bekade ngiyimfana manje sengiyabona. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane khona izinto ebezingihlula
kodwa ngibonga ukuthi manje futhi uyasibona noma sikhuluma ebandleni awukwazi ukuthi bathi ngiyambonga uNkulunkulu ukhonesho njalo ngala ngathina eDurban ngiyambonga uNkulunkulu bengadlulwa blukwe mina bekungena abafana noma abathathu ngosuku ngathi Nkosi yami ufakazi njalo lokho awukahle bazalwane imani kasibuyele emzimbeni ke manje enyameni ngoba phela umuntu ukhuluma mhlambe ngeke ngisho ukuthi umoya ngoba umoya una disorder angazi umoya unjani lo kodwa ke sibuke nayi intombazana isishethi yona ibilala nabantu afana abawu4 abawu5 ngesonto ibingenankinga niyazi ngicela ukubuza ke uphela u2 3 years 5 years iyokushadoba ngoba bonke inceke umasifanathi unkululeko hayi baba ngithanda isambulo sengiyafuna ukushada kodwa manje ngithi ngibheka kulalo sinabo hayi baba akuvumi hayi ngoba ngingavumi wazi izinto abatheze besikonfesa wena ungamshada wona umuntu okutshela ukuthi ngangishaya mina indoda ngipheza la angipheza la ungamshada sibiya awucabange nje manje usushadile naye umulathi shaya ukubizwa sontweni ngifaka haleluya bazalwane hayibo khona ubufakazi ofuna lithi iBhayibheli mawusuphumile ekhonzeni labo oThixo ababekhonzwa ngaphesheya komfula lithi ungaphindi ubabale ngisho nangolimi lakho khona izinto ongafanele ungaphindi uzisho khona izinto zenhlambuluko ukudonsa uMamngcobo uyothi Mamngcobo lithi asihlambulule mina bengomuntu odlala abafana manje lento iyabuya noma sengilenkonzo engiye ngizikhumbula inyama yami abafana akunona icala le akukhulekisa uMamngcobo iphele leyo amen phela manje hayi ukuzozala bazalwane ngithi angisho ngisahluleka bazalwane ngisahluleka amen ukuthi nje angicabangi nje mangasuka ubaba uMbete emdala ngakathi ubaba uMbete bazalwane ngithi nami ngivuma isolo sami sithi yabona sithi simvala ngecela athi imancane mama hathi ubaba uMbete bazalwane hayi inyama yami iyaphela mangibona osisi abasebancane kodwa ake siye ezwini usazolizwa izwi lapho mama uMbete uthi sogoduka amen khona izinto ezingathethwa angikwazi bazana ukuzala imanje abazane yabona phela abazane khona izinto ezingathethwa la sengifika la kunini sinezini lenkosi bazalwane ya bazane ngiyacela nisikhulekise sixabene noma ngiyabona uzothini kuthina nje bengameni amen mina ngikholelwa ukuthi ibandla makuyibandla likamoya lifundiswa umoya ezinye izinto umoya ungcwele akutshele akufanele bazalwane mina njengoba ngikhona la akufanele ngime la ngithi bazalwane ngiyacela ngani zakwethu ingane engakhali ifele embelekweni cela ngingiphe petrol anginawo yileyo bazalwane ibandla makwele kamoya ngilifundisile ngomoya ngizothi ngiphuma lapho beqhamuka ugogo utole ngixawula ngo100 rand emva beqhamuka ugogo basathi ugogo basibaba akuqinisele nje kupetrol utshele oba utshelwe umoya hayi mina ngiyanxake lento enze emabandleni lento ethi appreciation angiyishayi bazalwane kodwa leyanto uma usibiya kufika ukuthi akangi appreciate ufike kuyena angazoma phambi kwebandla lathi bazalwane cela si appreciate indoda kaNkulunkulu cha ufikele kuyena iyona lento ukuthi ubone lathi mama uJuqu bethandaza ngo12 bese uza la wena uzothi bazalwane ngiyabona njalo nje ukuthandaza u12 watshelwa lo12 watshelwa wena hayi thina amen bazalwane asingaphokane entweni ngoba nakivune wena yabona ngoba nokudla sithanda ukudla okunjani okufanele usibiya nje uzidlela ukudla usibiya yabona uthola ukuthi Jesus Christ uthola ukuthi uNgcobo udla irice liyamanela niyayizwa bazalwane so angathi uNgcobo mela ashaya abantu abadla uphuthu ngoba ubanesizathu sokudla uphuthu ubaba uMbete nje akayiphuza idrink ayifuni nokuyibona usiphuzela ijuice angikwazi ukumphoqa ngithi usukholwa awuyiphuza idrink ayiphuza ivale imgulisi uyayibona leyo so kufuna bazalwane sazi lithi iBhayibheli understandani ukuthaka bomunye uma mshabalala mesukuma nje efakaza la sesiyamazi ubufakazi bakhe ebujwayele ukuthi nokuthi okay njengoba efakaza it's fine asilale ubufakazi sikulale sakhule ubufakazini bakhe bekufakaza umama omdala
Ngabe zokusuma ingane kade kufakaza umama omdala. Bazane ngiyabuza umama lento ayishoyo. Kodwa ke bazalwane uma ngicela uvuma uphendula umntana efakaza. Ukuthi bezisongo into right way. Ayenziwa le mhlawumbe ngiyilalela ufakazi ngisho ukuthi hayi Jesu. Yeah, bazane lokho nje. Awaphela amavesi makufakazwa umdala khulume ngento yakhe. Uma ke ngaphandle kumoya ngcwele mhlambe ekuvuse ebusuku noma mhlambe ekutshele something all sezwini. Ungeza ukuthi ayibazalwane ngicela ukukhuluma istory sami. Indaba yami ihamba nala ngithema ngibuza inkosi yangifanekisela njengendaba kabani ezwini. Ifakazile ngoba right. Kodwa hayi labo zami ukuthi mase kuthiwa kuyafakazwa umuntu uzositshela ngehistory. Hayi bazalwane. Nami nje uma ngicubungeka nibalezi bazange ngizalwe emthwalweni. Njengoba ngizalwe emthwalweni ngizalwe uMadlamini. uMadlamini wayezalwe uMangcobo. uMangcobo wayezalwe uMakhathini. Ningizwile bazalwane. Yini esizwile la? Amen. Qedela baba usibuye ivesi sigodukeni. Angazi why ngizama ukukhuza nje bazane ngoba phela incwadi yesambulo ithinta yonke into ekhona eBhayibhelini. Qhubeka baba usibuye uqedela. Verse 7. Isikhonyane sasifana namahashi aboshelwe ukuya empini. Yebo. Emakhanda aso kukhona okufana nemiqhele enjengegolide. Ubuso baso kufana nobuso babantu. Siyayikhumbula leyo nto angithi sayichaza abazalwane. Qhubeka ke baba. Verse 8. Sasinezinwele ezinjengezinwele zabesifazane. Yebo. Amazinyo aso efana nawezingonyama. Yeah. Verse 9. Sasinezivikelo zesifuba ezinjengezivikelo ezenziwe ngensimbi. Imani bazalwane. Why kusinje lesikhonyana? Why kunjena bazalwane? uNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu akudlani phi? Wayesazi ukuthi ngeyikhathi zokugcina kuzoba nokuhlakanipha okukhulu. Uyazi wenzela njengoba sinanensimbi. Wakwayizwa isilwane sinanensimbi. But wenzela ukuthi even ngisho ngathi wakukhishwa iarmy. South African Defence Force thiwa ikhishwe yosibulala izohluleka because sivikelekile finale senze into yaso siyiqede. Yabo kobe kuyisilwane singabulaleki ngamanye amazwi lisho lizama leyo nto iBhayibheli. Kobe kuyisilwane singakwazi ukubulaleka ngisho ngathiwa kunjani uye kumthakatho othi ukwazi ukushaya ngezulu ivali izulu liphindele kuyena lingisingasondeli ngisho kusondela. Bazalwane amaBhayibheli ama-prophecies eBhayibheli ayokwenzeka njengoba enjalo ngeke regardless ukuthi i-information esinayo isithini sesingakwazi ukwenza ukuthi singakwazi ukumisa ibhanoyi linganyakazi sikwazi yonke into iyophela ukwazi komuntu ngalezi zikhathi. Amen. Qedela baba usibuye. Umsindo wamaphiko aso awufana nomdumo wezinqola zamahashi amaningi agijima eqonde empini. Imani bazalwane niyazi amahashi megijima eqonde empini anomsindo kangakanani woba udisturba nje kona usabisa kobe kuzamazama umhlaba masihamba. Qhubeka. Verse 10. Sasinemisila efana nofezela. Inezindonsi. Yebo. Nasemisileni yaso kukhona amandla aso okulimaza abantu izinyanga ezinhlanu. Umsila nje uwodwa uyobukwazi ukulimaza iningi labantu for 5 months. Funda kwele English. Verse 10. And they had tails like. Ngicela uqale ku verse sorry mntami ngicela uqale ku verse 8. Yes. Verse 8. And they had hair as the hair of women. And their teeth were as the teeth of lions. Uyabona ukuthi njoba sinalamazinyo kusho ukuthi siyakwazi nanokuluma ngalamazinyo. Qhubeka. Verse 9. And they had breastplates as it were breastplates of iron. And the sound of their wings was as the sound of chariots of many horses running to battle. Yebo. Verse 10. And they had tails like unto scorpions, and there were stings in their tails. Stings in their tail, yebo. And their power was to hurt men 5 months. Yebo. Verse number Baba uMbethu ngicela ngifundele nje uverse number 10 kwelakho. Verse 10. Imisila yazo ayifana neyonomathiswane. Yebo. Inolwamvila. Makusemsileni apho ubuhlungu thuthumbisa abantu inyanga ezinhlanu. Verse 11. Yebo. Inkosi yazo yayisisithunywa
sasenzozobileni. Yebo. Igama layo lalingu Abaddon ngesihebhe. U-Apollyon ngesiGreek. Cela ufunde isiZulu baba 11. Verse 11. Sinenkosi. Sinenkosi esibusayo. Ingelosi yakwaLasha. Hawu suka sicontrolwa kwaLasha lesi yebo. Igama layo ngesiHebheru kungu-Abaddon. Yebo. Kodwa ngesiGreek ingu-Apollyon. Ingakho ke bethi yimpi ya Apollyon. Kobe kuyimpi eyobibizwa. Ebazalwane bukani uNkulunkulu ukuthi uhlakaniphe kanjani. uNkulunkulu uyokwenza bafowethu angazi ngiyibeka kanjani. uNkulunkulu uyokwenza yebo. uNkulunkulu uyokwenza ngalesi sikhathi abahlakaniphile bezwe. Njengamanje makusuka isiphepho nithini isiphepho? Cyclone Twineland. Nithini isiphepho? Shinshana. Okay, uthiwa yini ngolimi lokuthenga isiphepho anisho? Nge-English kuthiwa yini? Cyclone. Bengisho kahle. Alright. Njengoba kukhona lezo zinto, angithi ngiyenibona ukuthi zibizwa ngamagama athize, tropical cyclone nobani. Angithi ngiyenibona kuthiwa kokunye yebo kuthiwa okunye tornado, okunye kuqanjwe ngegama lomuntu, angithi ngiyenibona. So lalelani-ke bukani uNkulunkulu ama prophecies ababayo bebekhona ngalesi sikhathi. Kuyoqanjwa lokubonakala kwalesi sikhonyane sambe sona kanje kuyoqanjwa kuthiwa Apollyon. uNkulunkulu kade abhala iproof yokuthi akekho ongaphikisa uThixo. Methe uThixo kobe ngisho umuntu ongakholwa oyobethwala ngebuka asho athi no abuke impi kaNapoleon yasemandulo athi no lesi uApollyon lesi ngoba sakhiwe sawukuthi sifana nempi kaNapoleon abesethi uApollyon kuyoba njalo. Angena uThixo umuntu ongakholwa asho into yabantu abakholwayo. Akahluleki. Awukhumbuli ukuthi ngisho ilokhuza ile imbongolo leya noma ihashe lakhuluma nalo. La wonisha umprofeti. Lathi hey jika. Yayizwa leyo ihashe uThixo angenza ngisho ike limnqule. Uthi uJesu manginganquli mina manje azonqula azosho ukuthi ngiyinkosi. Niyayizwa lo ayinto engathethi phambi koThixo. Awuthi ngithethe lena Nkosi yami. Ngisho kuthiwa wathenga iplango, ngisho kuthiwa wantshontsha iplango kubafana noma wantshontsha efemini. La osebenza khona abakumbeni. Wabuya wazofulela ngalo kwakho. Uthulela ubheke phezulu uhleli kanje lishi iplango lithi Thixo wakhe ngami ngingayena wakhe. Nisho ma ukuthi nginamanga. Kusho i-whole unit yakwakho wafika ama-stand lawo enwathenga abafana. Kuthi uma ubuka ithi, uma uyibuka nje uyibuthi yaze black, ilisho kodwa mina lalo muntu wami. Mina akuthwanga mhlambe ngakho kodwa ke mhlambe ichithi bathengwa kubafana. Ngeke leso sona ungakasivuli isiphele. Amen. Ubaba uSD Gumbu uthi wathe yoshumayela kwenye indawo ephelelwa amavili emoto hamba ngeBM uthi wa 320 ayansazi ukuthi wayimoto la ihamba ngawudala uthi wahamba uthi ephelile amavili kakhulu uthi kanti usazongena kwigravel wangena uthi wathi mebuye elinye lolikhala ucinga ivili uthi wahlangana nabafana bangawinga amaphara kanti isikhathi azibizwa ngani kodwa uthi bahlangana yebo yonke leyo nto lothotsi uthi waqhamuka labafana uthi bephethe lamavila u2 uthi bewadayisa uthi anganoma athi 300 rand basho imali encane uthi imali enganginayo uthi kodwa ngathi ngithi ngiyamisi lokuza ngehlisa iwind uthi wathi umoya ngelo uzozithenga yini izinto zo back door ekubeni kade ushumayela ngazo la uphuma khona yebazalwane awuthi ngibonwa yini kokuthola akuthi mawungenayo isephe ekhaya khapha umfana edayisa isephe uyibona ukuthi uyintshontshile ibinwe le ephari igcwele wonke lapho uthi uyintshontshile ujulu kumanzi kuya nayo lapha yayitawuni uyisisitolo somlungu bese uthi ngibonwa yini Nkosi yami uyingcwele yasebenza bekade ngikhulekela yona lesento no asizithenga into zokwebi liphi ivangeli lasendulo elalenza abantu babu umbethu elalenza abantu baqashula ama necklace
elalenza abantu babuye nama-TV bawalahleka nje. Mina ngangabona isimanga sevangeli elalenza abantu bakhipha izinto bathi akuzona ezikaThixo, bakhipha amajakhethi bathi ngayithengelwa yisoka angikwazi ukuyigqoka sengikhona, bayishise. Liphi lelo vangeli? Namhlanje uthe ubaba kune Great Sunday ngizogqoka le ngubo engayithengelwa isangoma engangithandana naso, ayigqokeze ngayo la. Asangiyambonga uNkulunkulu uthinta abantu nje baningibona ngigqoka nami namoya ngcwele. Hallelujah, amen. Uyibuka ngempela iTV uzusho uthi hey Nkosi yami, yamnandi namhlanje, i-days of our lives. Akazi ngisakhona yindoda. Ayise i-days yamnandi namhlanje, wamnandi umkhokha. Ubukile umkhokha njengoba uthi mkhokha nje nale TV eyomkhokha ilethe umkhokha wayithenga abafana. Amen. Layekisa ivangeli umayekisa. Amen. Lasiyekisa thina sakhipha amagolide njengokubona mzalwane salikhipha la kungena bungozi ngokwami ukubuka, kodwa inkosi yathi khona indawo ongekushumayela kuzona ufake lento ikhiphe. Yabo bazali ivangeli fanele lingasolisi kwabona. Uthi mama bebuka ngabikho into abangabambelela ngayo abantu. Bangathi hawu uyashumayela na kodwa yini le gold teeth yakho ihleze. Ngamhleze ngithe. Amen. Mama. Umuntu ngajwayele. Umuntu uthola ukuthi wahleki nami uhleki umuntu osemva kwami yosenthekela. Athi manje bayiwaziwa. Hayi uthi ngiyaziwa na indaba. Amen. Ngicela ukukhiphisa nangisela amazinyama ageji kahle asikiwe ngathi kulungile njalo. Amen. Yakhiphisa le. Abanye labakhiphisa ama-falls omnye umama ngale. Bayahambe thule emzini yabantu. Hambe thule emzini unegate. Wayesethi abantu bayangeyisa ngale engiyona. Bahamba wathenga iprofa. Athi umoya ngcwele ngelinye ilanga wathetha naye umoya ngcwele asethi yini lesemazinyweni. Wathi lo mama mazinyo wathi awani. Wawasho wathi uNkulunkulu nginani, wathi uNkulunkulu kuyena anginawo yini mina amandla okupha amazinyo njengoba ngangidalile. Lo mama wangena kwi-fasting for the first time. Wayekwenza full course feeding ngixoxela uMakasibonga. Uthi lo mama esela ko 55 years. Uthi lo mama kwamila amazinyo njengengane encane. Mhlazana decide ukwalahla uNkulunkulu bazana akaswele akahlupheki. Siyamcabangela kakhulu. Uthi no asekuphelile ngama ngivane ngiyolifaka. Ulifaka. Njengoba ulifakile nje lizokuhlupha. Amen. Khona izinto nje thina esizenzela uzubona sesimcabangela uThixo. Fa singamcabangeli wazali uyakwazi ukuzenzela. Niyabo into ezodala lemvuselelo ingabi nama-miracles ukuthi sizenzela thina wethu. UThixo ahluleke ukusebenza. Finala umuntu ongenamlenze kule mvuselelo ake ngikhulume bazana ngivumeleni. Umuntu ongenamlenze mamumbethi eze nalo umlenze ongekho. Thatha ipheki salifake la sibona ukuthi anamlenze. Ahambe ngalo kuze umoya ngcwele amilisa umlenze. Benza leyo nto uThixo. Amen. Ubaba uMashicila Dlamini uhambe manje ngisazo 2001 ubaba uMashicila Dlamini. uMashicila Dlamini ube ukhomba kanje umlenze umile. Abantu abanezigeba abangenamazinyo abakhulekela mila amazinyo. Amen. Hoy sikhomanda ngisho umntwana esiswini esefile. Seshilo doda ethi yomkhipha umama esebolile nomqala obolile. La ngaphakathi umntwana ebolile. Sikhomanda umntwana aphile. Azalwa lethe thina kuthiwe metheni igama. Wayesefile seyaphila. UThixo uzowenza manje uyawenza. Nakalo uma ukwazi ukuthula ingelosi nje ingelosi yayosiza umuntu angafi. Ngicathi kuyadlalwa yini bazalwane? Amen. Hayi bazalwana. Noma bangayiphika wathi ayiphika obunye kodwa ayethi ngifupha inyoka ithi ivuka ebhedeni wami uba ngokwaqhamuka ikhalimelo ayishawa ibulala ngangilele mina ngishanga nyoka kodwa umoya ngcwele wasensisiqu sami wayefuna ukutshengisa umuntu oyichithayo into ukuthi yona. Amen. Yazi bazana uThixo uyosijaja kahle esivezele bonke ubungqina bokuthi ukhona. Qedela babusibuya ngisakumisa sithandazeni futhi sikhulekele alabantwana bese sigoduka. Amen.
verse 11. Verse 11. Oh, verse 12. Verse 12, yeah. Umaye. Umaye wokuqala usudlulile. Yebo. Kodwa kuseza omaye ababili emva kwakhe. Ukhumbula uthi omaye bathathu. Qhubeka baba usibiye. Ingelosi. Ingelosi yesithupha ibetha icilongo. Ibethe icilongo ingelosi Verse yesithupha. 13. Ingelosi yesithupha yayisibetha icilongo. Yezwa izwi livela ezimpondweni ezine ze-altari. Yebo. Legolide eliphambi kukaNkulunkulu. Verse 14. Lithi kuyo ingelosi yesithupha ephethe icilongo. Thukulula izingelosi ezine eziboshwe ngasemfuleni omkhulu iYufrethe. Lalelani. Ngicela ufunde kwe-English u-13 and 14. Verse 13. Yebo. And the sixth angel sounded, and I heard a voice from the four horns of the golden altar, which is before God. Verse 14, saying to the sixth angel which had the trumpet, loose the four angels which are bound in the great river Euphrates. Yes, the Euphrates. Lalelani ke bazalwane. La kunomfula omkhulu omkhulu kakhulu nemfula ethiwa iEuphrates. iEuphrates le kuthiwa njengamanje ngama-Bible prophecies bazalwane. iBhayibheli la prophet ukuthi uyohamba uhambe wome lo mfula. Engakazi yenzeke. Uyokoma la phakathi nendawo. Kuthiwa masuwomile lisokutshela iBhayibheli ukuthi womiswa yini. Njengamanje even no president nanjengoba kade khona iAfcon and everything beloko. Bathi umfula lo iEuphrates phakathi nendawo uqede wancipha uqede woma. Ukwazi ukudlula manje kuona. Kodwa mkhulu ngapha nangapha. Kodwa usukwazi ukudlula. Ngaphansi kwemfula uEuphrates kunejele elihleli ingelosi ezu4 ezathathwa zaboshwa. Kumanje ziyaphila lezo ngelosi. Laba abahamba umhlaba bayayazi leyo. Even ngisho ngena na YouTube ucheck uthi 4 angels under the Euphrates river. Uzozwa ngisho isound ziyakhala zibanjwe ngama chains. Uyawezwa ekhala. Kakhulu ama chains. Ngabazwisa obaba usibiya nobaba umbeda. Ngiyakhumbula ba ngabazwi bamanga ukhona ngongekho. Ngabazwisa ziyakhala kumanje. Sinomsindo sabekayo. Kuthiwa ke zikhona khona into ekhona physical zizodedelwa ke iyona ke le iyazidedela ke manje izidedelela ukuzokona nokuzohlukumeza abantu ngesikhathi sokuhlushwa kwabantu. Ngicela ufunde qhubeka baba usibiya yebo the Euphrates river yebo qhubeka baba uverse 1 lobukuona uverse 15 manje izingelosi Verse 15. yebo Izingelosi ezine ezazilungiselwe ihora usuku inyanga nonyaka zakhululwa ukuba zibulale okwesithathu kwabantu. Lalela okokuqala ukhumbule kubulawa okwesithathu komhlaba. Manje sekubulawa okwesithathu kwabantu. Kuyoba buhlungu bazalwane. Incandwe lithi yebo usizi oluyoba khona. Kuyobe kubuhlungu webazalwane. Awucabanga ukufa kwengane yakhe adingakholwa uyibhekile. Ukufa komnqa wakho ubuthi uyakholwa ehamba icawe njalo kanti uyathakatha. Ifunde futhi baba usibiya verse 15 izingelosi ezine. Izingelosi ezine ezazilungiselwe ihora usuku inyanga nonyaka zakhululwa ukuba zibulale okwesithathu kwabantu. Yebo ngezwa 16 verse 16 ngezwa ukuthi inani lomabutho ayegibele amahashi lalinophindwa kabili. Liyizi 10,000 eziphindwe kazi 10,000. Into engakanani le? Uba ungasibalela 10,000 times 10,000 yini le? 200 million. Imani bazalwane. 200 sebefile vele bonke. Sekufe 3/3 yabantu. Then kuphinde kudedele u200 million. Awufunde kwi-English Verse 14. Verse 14. Saying to the sixth angel which had the trumpet, loose the four angels which are bound in the great river Euphrates. Yebo. Verse 15. And the four angels were loosed, which were prepared for an hour and a day and a month and a year, for to slay the third part of men. Yebo qhubeka. Verse 16. And the number of the army of the horsemen
were 200,000, and I heard the number of them. Okay. Cela ufunda verse number 17 baba usibi vala. Khona manjalo ngabona embonweni amahashi nababa bagibele befake izivikelo zezifuba. Yebo. Zibomvu njengomlilo nezihiyakinde. Yebo. Lezesibabuli. Amakhanda. Amakhanda amahashi ayenjengamakhanda amabhubesi. Yebo. Ekhafula umlilo emilonyeni yawo. Yebo. Umusi nesibabuli. Niyabonza ababaningi abantu abangasinda la. Aphefumula khafula umlilo, shoot fanele dragon. Khafula umlilo nesibabuli. Isibabuli ke thiwa into ethi mayishisa inyama ixebuke yonke kusala ithanga. Same time isibabuli. Qhubeka baba. Ngalezo verse 18. Ngalezo zinhlupheko ezintathu kwabulawa okwesithathu kwabantu. Ngomlilo ngentuthu nangesibabuli owakukhafulwa imilomo yawo. Hayi Nkosi yami. Yebo. Ngokuba amandla. Uma amandla amahashi ayesemilonyeni nasemisileni yawo, lokhu imisila yawo yayinjengezinyoka, inemakhanda elimaza ngawo. Verse 20. Ngicela ngifundele uverse number 18 untombi yami lapha kuyele English. Funda ke Verse 18. By these three was the third part of men killed by the fire, and by the smoke. By the smoke, yebo. And by the brimstone, Sure. which issued out of their mouths. Verse 19. For their power is in their mouth and in their tails. For their tails were like unto serpents, and had heads, and with them they do had. Verse number 20. Babu Sibi. Verse 20. Kepha abanye abantu abangabulawanga ngalezo zinhlupheko abaphendukanga emisebenzini yezandla zabo. Hey Nkosi yami, bazana ngicabanga niyabona isikhathi sokuphenduka manje. Amen. The time is now for you to repent. Amen. Ngeke uphenduke. Awucanga inhlungu engaka bazalwane. Kodwa ukuphenduka kobe kuvaliwe, ukufa ngala kuvaliwe. Cabanga ukuthi base kuthiwa kuphendukwa. Ngisho ungahlushwa nganani awusho ukuthi hawu Nkosi sengiyakwamukela ngiyaxolisa. Cha, kuthiwa khona beyoqhubeka bamthuke kakhulu uNkulunkulu. Befa bekhala. Kufana nomuntu mephuzile selile umuntu ebhareni lapha bebhizi bemgwaza ngemele ethi noma ngangibulala esho bembulala athi noma ngangibulala ezidelile azafe kuthiwe benenkani kuthiwa into edalafe bamgwaze nje benenkani engafuni uxolisa kobe njalo kulesi sikhathi so kungcono ngoba ebhareni ugcine efile laba ngeke bafe kodwa futhi babhizi bamthuka uNkulunkulu laba bazobe bengafanga sorry kodwa bazoqhubeka bangaphenduki emsebenzini yabo emibi yebo Qedela baba usibi. Yebo baba. Verse 20. Verse 20. Phinde baba. Kepha abanye abantu abangabulawanga ngalezo zinhlupheko abaphendukanga emsebenzini yezandla zabo. Yebo ukuba bangakhuleki kuwo amadimoni. Yeah. Nakuzo izithombe zegolide. Yebo. Ezesiliva, ezethusi, yebo, ezamatshe, ezemithi, yebo, ezingaboni, yebo, ezingezwa, yebo, nezingahambi. Ngicela ukubuza nikhanyelwa yini kule verse alifunda manje? Kusho ukuthi abantu boqhubeka banqula iThixo. Abanqula ama rapper aphesheya bobe wanqula. Lawa afaka iziphambano. Enza amathathu. Bawo bewanqula. Nabo boqhubeka beyimanazare baqhubeka bemahindu baqhubeka beyima yini lawo amanye akhuleke ezithombeni ishona nalabo dokotela bahamba la ebazalwane usho ukuthi udokotela umbone efake lesithombe sine 666 esinezandla ezithe uyongena khona uyofuna umjovo uyojova uthandaza kusiphi isithixo ubuye lapha yasi yakhonza la awukwazi ukuthi uzokhonza uzwe ukuthi no man futhi angazi kwenziwa yini khona udokotela uthi buye kubona ubuye udrainekile udraineke ngisho amandla la okuthandaza kube ngathi ungangabusakhonza iyofakwa kalula i-36 seza kuyona ngoba iyofakwa abantu bejabulile behleka niyazi basithiwa boqhubeka nazo lezi zinto zeyithixo zabo okhonza amadlozi yoqhubeka okhonza isithixweni uyokhonza isithixo obulala abantu yoqhubeka ebulala abantu phezulu kweyinhlupheko ezingaka nezinhlungu funda kwele English 20
20. And the rest of the men which were not killed by these plagues, Yebo. yet repented not of the works of their hands. Repented not. Ngeke baphenduke. Qhubeka. Repented not of the works of their hands, that they should not worship devils and idols of gold and silver and brass and stone and of wood, which neither can see, nor hear, nor walk. Lithi la kwelesizulu abaphendukanga futhi ekubulaleni, ekuthakatheni, ebufebeni nasekwebeni kwabo. Ifunda mntana mfunda. And the rest of the men which were not killed by these plagues, yet repented. Verse 21, ngicela ngifundele 21. Yebo akabaphendukanga. Yes, they repented not. Lithini lapho kwena? Neither repented they of their murders, Their murders, bo beqhubeka bebulali yebo. nor of their sorceries, Yebo. nor of their fornication, Yebo. nor of their thefts. Oqhubeka benza njalo. uNkulunkulu abusisa ukufunda kwezwi lakhe manje naphakade. Amen. Kuyoba kubi. Ngoyifundisa lencwadi yesambulo ngize ngiqede chapter 22.